Sanibonani, igama nguKhanyisani wakaKhumalo. Lona ngumdlalo lochungechunge osihloko sithi Ngiqhibule Inkowankowane. Lona nguSipho, umfana osakhula, uyakhanya ngokwebala, unonwele kanti ubuye ethande nokuqhina ekhanda. Ngokwethambo lulekile, unebathu umenyathela. Ikhanda lakhe lithi alibe likhulu uma ulilinganisa nomzimba. Impilo ayibuzwa, uthola lonke uthando alidingayo esikoleni. Uthanda ukugqoka ngokuhlonipheka, lokhu kubonakala ngamasokisi amhlophe awafakayo. Isikhafutini sakhe sivame ukuba nesinkwa kanye nebhotela. uSipho wabethanda kakhulu ukuvakasha ezindaweni zasendle ukuze ezobona izilwane. Okwakuthusa ngaye, wayengazibandakanya emidlalweni webhola likanobhutshuzwayo njengabanye abafana bendawo. Lokhu kwakwenza abanye abafana bambone njengentekenteke yomfana. uSipho wayebonakala esiphakamisa ngoba wayethuma ekhuluma ethanda ukufaka ulimi lwesilungu enkulumeni yakhe. Nasesikoleni wayenomngane oyedwa vo womfana, abanye kwakungamantombazane. uMvelo owabe ngumngane kaSipho wasethanda ukusola ukuthi kuyiqiniso lokho okukhulunywa ngoSipho umngane wakhe. Ngoba wayethuma ekhuluma ngebhola kubonakala nje ukuthi akayizwa lento yakhe. Wayebuye ezama ukukhuluma ngamantombazane kodwa kube inhlangazumuka nomoya. Konke ababekukhuluma ngoSipho kuMvelo kwase kubonakala kuyiqiniso. Wake wacabanga uMvelo ukuthi laba abakhuluma ngoSipho banomona ngoba bona bengalwazi ulimi lwesilungu futhi ngoba nakho esithanda engangcoli njengabanye abafana, futhi ekwazi ukukhuluma namantombazane. Wabona kungcona yeke ukulokhe elalela imbunge ezabe zikhulunywa ngabafundi lapha esikoleni ngoba kungenzeka banomona. uKhombi kwabe kuyintombazanyana esencane eyayibukeka iyinhle futhi inekusasa eliqhakazile. Noma yayinokuhlukumezeka ekhaya kodwa yayingabonakalisi lokho esikoleni. Yayiyinhle, ihlezi ihleka futhi kuthokozela ukuba sesikoleni. Okwakuphatha kabi le ntombazanyana esencane ukuthi isikole fanele siphume noma kanjani. Okwakwenza iphatheke kabi ukuthi yayazi isimo eyayibizobhekana naso ekhaya. Phela uKhombi wabegulelwa ngumama wakhe nesifo sokuwa. Ubaba wakhe wabesiphuzela utshwala engenandaba nokuthi kwenzakalani. Ethi uma efika ekhaya ekhahlela izitsha. Konke lokhu kwakumenza uKhombi afisa songathi engahlala esikoleni. Akekho wayazi ngokuhlukumezeka kaKhombi. Yingakho waqoka ukuthi kungcono axoxele uSipho lolu daba njengomngane. Sawubona Sipho, kuphetha uKhombi. Unjani Khombi? Mina ngiyaphila. Ephendula ngokusheshsha uSipho. Kodwa kunenkinga enginayo, kuphetha uKhombi. Uyabonakala nje ukuthi kukhona ukumphathe kabi. Cha Khombi, ngiyaqala ukuzwa ungingiza. Ngabe kwenze njani? Ngithi angikutshele njengomngani wami. Nginenkinga ekhaya. Umama uyagula uphethwe isifo sokuwa. Ubaba uphuza utshwala ebuye ebusuku akhahlele yonke into endlini. Ngikhuluma nje ikati lami lifile emva kokukhahlelwa kabuhlungu. Kuhlengezela izinyembezi emehlweni kaKhombi. Wacabanga masinyane uSipho. Kungani Khombi ungavela utshela uthisha oyedwa omethemba ungalolu daba? Ngoba libukeka lubucayi. Mhlawumbe ngaphuma nesixazululo. Cha, ngizozama ukwenze njalo. Ngiyabonga Sipho. Kimina ungumngani weqiniso. Kuphetha uKhombi seziyaqathaka manje izinyembezi. Yamphatha kabi le ndaba uSipho, wabona kungcono abikele umngani wakhe uMvelo, mhlawumbe wayengasephume neqhinga. Nangempela wamfica uMvelo ehleli ngaphansi komthunzi nabanye abafana bedlala umabhula. Nangempela wamlandisa ngalolu daba. Naye waphuma nesu lokuthi kubikela uthisha ngalolu daba, mhlawumbe bengamsiza uKhombi. Wathi ngaflathela nje uSipho kwasala kwaba yihloko okukhulunywa ngaso lapha phansi kwesihlahla. Base besizakela abanye ababengamthandisisi kahle uKhombi. Abanye babethusitshela ukuthi muhle. Le ndaba yasiduma isikole sonke. Nabanye belingisa nokuthi ubaba kaKhombi wayelikhahlela kanjani ikati. Kuhlekwe kube nje ya. Abanye basebenza ihlaya le ndaba.
Nokho uKhumbi wabengazi ukuthi lolu daba selisakazeka isikole sonke njengoba wayesahlela ukulandisa uMisi Mhlongo owabe nguthisha wakhe weklasi lebanga lesihlanu. Kwathi ngaphuma isikole uKhumbi waphikelela ekhaya. Lapha afica khona isimo shubile kodwa wathi ngafika umama wakhe owabe evukwe ukugula kwaphela. Phela uKhumbi nguye wabefundile kwazi ukufunda amaphilisi ukuthi aphuzwa kanjani, nemithi eminye yabe yaziwa nguye. Kusekuseni lapha eThungela okuyisikole samabanga aphansi. Lesi sikole sabe siqanjwe sisuselwa emlilweni wemfundo ophenjwayo uthungeleke maqede usho ubuhwanguhwangu ungabusacisha. Wacasuka wagana unwabu uKhumbi uma efica umdwebo ebhodini womuntu okhahlela ikati ngaphezu kwakhe kubhala ukuthi baba kaKhumbi. Kwavele kwamcacela ukuthi ngusipho odwebe lomdwebo. Zavele zehla izinyembezi wabona ukuthi umuntu ngeke umethembe. Okwakumcasula kakhulu, wonke umuntu owayengena lapha eklasini wayevele ome insini. Okwamphatha kabi kakhulu ukuthi le ndaba isiyaziwa wonke umuntu lapha ekubeni uSipho umuntu omethembayo.